amamele zokandaba uyinkosi yohla uyinkosi yohla uyinkosi yamakho uyinkosi yohla amamele zokandaba uyinkosi yohla uyinkosi yamakhosi uyinkosi yohla yamemeza kandaba uyinkosi yohla uyinkosi yohla inkosi yohla uyinkosi yamakhosi uyinkosi yohla wena wandlovu ayethe ilembe liqomembe nokhaliphi nodumo behlezi kamenzi uteko labafazi bakanomgabhi belitekula behlezi emlovini bethi ushaka akakubusa hakubankosi kanyaka nezawunethezeka uyidlambedlu oludiludla uyisanguhlangu semadolweni ushaka ngesabuthi ngushaka kwayinkosi ekete emashobeni ugasanele kwandaba olagasele zizo zonke logasela ngisho amacingwane esengonyameni inyathe ejame ngomkhonto phezu kwemzimvubu amampondo ayisabayo nokuyehlela nani bofaku nani bogambushe ningamthinti mase nemthintile bese nithinta uphunga nathinta umageba ilembe eqamanye ngokhalipha imbazi ehlule izinyimba zobukhali unodumo ehlezi kamenzi elinye lamagama kasenza ngakhona umenzi njengoba kuthiwa unodumo ehlezi kamenzi udlambedlu oluthi ludla ihlangu semadolweni okusho ukuthi uhlanya oluhlala ligadimbi uhlanya oluhlala ligadimbi ngoba ufuna ngichazele isizulu mase ngichazela umlando bese ngichazela lesizulu ngihlaziyele uze nazi kahle ziyakhala manje ungizwe umlando komculo intombi zamdabala zamqoba ngoba zimthanda ngithi nje kanza kwethu ngibabaza isilo sakwadukuza lesi umuntu akasenza ngakhona wazalwa nabakwabo wakhulela kwasakamthethwa wakhula lapho eyijongo wagcina impela gilizimangaliso eintabeni ezahlukahlukene zesakwamthetho uzokhumbula emlandweni ukuthi lithe ilembe uma lihlanganisa izizwe zonke ukuthi zibe isizwe sodwa laphumelela kakhulu ekutheni zonke zizoyihlangana lelizwe impi yokugcina yakwaSoshangane impi ithi ngahamba idludaka la ayivele sephahlwe khona ongangeyintaba ilembe liqamane lokukhalipha yagcina ke eyinqoba kodwa inkosi eyayinamandla kakhulu emlandweni wakwaZulu uZwide eyagcina yenza imkhuba ithi mangabe ke inqoba isizwe sithize ishuphuli ikhanda leyo nkosi iyobila ngayo isigodlo sayo iphahlela wona lo makhosi incinde ngisho indengezi ngogebhezi lamanye amakhosi ngebhadi ke akamnqobanga ke ukuthi agcine eqhwakela ebumbe uZulu lwesiwo njengamanje ushaka waphumelela abafowabo kanye nobabekazi wakhe umkabayi babesebeba nomona kakhulu basebe mhlelela ukuthi bamkhaphele ngoba ushaka wabulawa umkabayi umhlangano umbopha kaSithayi kanye noDengane yingakho phela bethe ma umkabayi sebebuyile sebephumelele ekuthenini bagwazile embe bese lebaqalekisa ukuthi ngeke nje libuse leboso zinkojana zolendi zaphezulu ezofika lenkelophe ngenambobo lapho ke kwabe sicacela ngisho ingane ekhasayo ukuthi hayi sekunjalo
amasimba petrol yini manje uthalene niyasangana nini ananiqhubeka ngana bubuka yini lento le ngiyakhuluma la kuthiwa petrol ufaka jojane into manje ayibafetha hayi ungihlanga wethu ayiphupho lezinto lezi amasimba nje ngenza ukuthi ngiyaxolisa lapho ngiphila neziphupho kusasa ngikhuluma ngendaba yelembe nje khuluma ngodaba olumlando ngenxa yokuthi qophe umlando kusasa King Shaka International Airport iyona nkosi yabomba isizwe samaZulu kwaphinde futhi kwathi ngo-2009 ekupheleni kwawo savulwa isikhumulo sezindiza sethiwa ngelembe okuyinto enhle kakhulu leyo esemlandweni okumele mayihlonishwe ngoba akekho omkhulu ngaphekwe lembe kuleli lakithi likaMthaniya kubalekile ke ukuthi kusasa lokusaka ngo9 ekseni sihlangane sonke abakwazi ukuphumelela ukube lelizwe liyayazi into enkulu nelifaneleyo belizohlela lomcimbi ube ngeweekend bese kumenywa wonke umuntu abe khona ukuzofakaza ngomlando wakithi kwaZulu uma wonke umuntu obhukha ithikithi anywhere in the world if the final destination yakhe ila kwaZulu izobe ithikithi lakhe libhalwe ukuthi King Shaka International Airport lokho ke nganza ukuthi kusasa umfanekiso welembe uzobe uvulwa ngokusemthethweni isilo samabandla wonke inkosi yethu njengamaZulu uMisuzulu kaZwelithini uzobe khona okuyisona isilo sethu uMisuzulu kaZwelithini ozobe ivula ngokusemthethweni umfanekiso welembe phambi kwe-airport okukhombisa ukuthi ilembe ube laphila leze lafika ngalesikhathi esikusona njengamanje liyalubuka njengomuntu onjani nomongameli wezwe laseNingizimu Afrika uzobe khona uhulumeni wonke waZulu uzobe khona kubaleke kakhulu ukuthi konke lokho sikubabazi futhi singagxeki zonke izinto ezenziwa uhulumeni ngoba uhulumeni amandla akhe makhulu kangangoba akasidukisela nje nomlando wethu nje ngawudukisa ashintshe izinto izinto ngendlela afisa ngayo kodwa lokho okuhle akwenzileyo futhi sikubabaze siyabonga kakhulu 30 years of democracy King Shaka International Airport has been officially opened and the statue of King Shaka is being revealed by His Majesty King Mrs. Zwelithini Kapewuzulu. Thank you very much to the government of South Africa, KwaZulu-Natal, and His Excellency President Cyril Matamela Ramaphosa, His Majesty the King Mrs. Zwelithini. Siyabonga kakhulu. Okubaleka kakhulu ke ukuthi ke ngaphekwa konke lokho kuyobe kuphelele amabutho nezinduna zonke zikaZulu. Ngifuna ke ukuthi ngisakhuluma namabutho nezinduna namakhosi ngidlule esigabeni
esibalulekileyo. Ngephela sonto bengise emcimbini umhla 3 ngesonto. Bengise emcimbini wenkosi uZungu, indodakazi yakhe. Inkosi uZungu ngiyamhlonipha kakhulu. Nenkosi uMathaba ngiyahlonipha kakhulu. Yafika ekhaya 2014 yayisanda kuhlala futhi esihlalweni. Ngikhumbula kahle ukuthi yafika ngamabhasi amabili ethwele amabutho akwesaka Mathaba. Yafika impela liyothambama, yafika waqhuma umgangela lapha kwaba inqaba. Ngangiganwa amakhosikazi amabili ngelanga lilodwa. Into ngeke yenziwe noma ubani kwaZulu. Mina lo ungizwe umlando womculo. Ngaganwa amakhosikazi amabili ngelanga elilodwa. uManxuba lo noMakhuzwayo. Lo nohlanya lo libonayo. Nkosi uMathaba yayikhona. Nkosi uMkhwanaza siyakhothama yayikhona. Amakhosi amaningi mhlawumbe ayela ko 7-8. Ngoba kwamina nomongameli wezwe wayekhona ngaleso sikhathi ubaba uJacob Zuma. Ngoba mina ngizalwa emlandweni wobukhosi. Ayikho into engihlonipha njengobukhosi. Ngikhuliswe ngenhlonipho. Ngikhuliswe phansi kobukhosi. Ngesilungu nina ngasazi isiZulu ngoba ngikhuluma isiZulu anazi. Ngikhuluma isiNgisi aniswa. Angazi noma nikhalela amasiko noma nibangazi idalo. Hayi. Kulungile sizochaza lapho nihambe nitolikelwa nje ngendlela engicucuzo. Ngikhuliswe ngenhlonipho ngaphansi kobukhosi. I was raised with the discipline of higher magnitude. Awuthi ubusizwa bami, awuthi ukuhlakala kwami. Safana ngirentise manje ngalento yokuba insizwa abafethu ayengeke ayi. Ngoba yona into engiyifelayo nje bafethu ayengeke abafana ke. Fela ngikhokhise manje. Abantu abakhokhe berentela nje ukuthi ngiyinsizwa nje. I was raised with the discipline of higher magnitude. Ngithini nje aniswa. Yebo. Lapha kwaZungu, baba uZungu, Nkosi yesizwe, Mansini, Gwabeni, Nyamakayishi, siyabonga. Umemisizwe sonke esikaMthaniya, umsebenzi wakho wahamba kahle. Ngibonge inhlonipho yakho Nkosi yesizwe nokwamukelwa zonke izizwe nokumukela bonke abantu abanengxemi nabangenazo ukuthi bezokhothama phansi kobukhosi bakwaZungu. Nami bengingxenye yabo abameniweyo bezokhothama bezobuzisa umcimbi wenkosi. Ngaphe kwalokho lo mcimbi umkhulu ngendlela eyisimanga sokuthi ubusiswe ngokuthi indodakazi yakwaZungu ithathwa yenye inkosi ekuyinkosi uMathaba. Le ebekade ngikhuluma ngayo ukuthi insizwa, inkosi eyinsizwa eyayikhona ngisho 20 ngifaka abalobokazi emzini wabamkhulu. Ngithi Nkosi uMathaba ngiyakubongela. Nkosi uManzini ngikubongela. Konke kuhambe kahle. Ngibingelele emakhosini nomne wethu omdala oyinkosi yasemachuneni kithi. Hayi ngesibongo kithi kwethu ubekhona. Mangiqhamuka nje ngibingelela amakhosi uyena bese siqaleni ngaxhawula kuyena. Ngazoxhawula inkosi ewubaba kimi ewumne wethu ngokwakhelana aphinde abe usihlalo wamakhosi. Yabona kune video siye emakhosini. Siphinde futhi siye sibuye
khuluma nawo amakhosi ngiyizwakala ngisho ngikhuluma nawo amakhosi kodwa lo video angazi abayidedele ngani umuntu bethi bengabakhona ebukhosini kodwa ke ingane ziyokhula ngelilanga into ebaluleke kakhulu ke la ukuthi uthe endleleni sengihamba kwaqhamuka ubaba bengingamazi nami evunula volo wangixavuna lapha ngisakhuluma nabo abafowethu laba washona nami ehlathini ngize mina hawo yabona bengiqala ukubabaza umbabazo kaMbholo lo wayebabaze kanjalo lo ngale nto efuna kulezi zinto osithanda yabona nje into ebalekile la ngani kwethu ukuthi lo baba lo ngithema ngebe ngilandela umlando wakhe ngezwe ukuthi hawu umnumzane uXulu umthithilo amabutho walapha ngakithi ekhengcetshwayo igama lakhe ukweqela ipharish ke Xulu lo induna wenza ukuhlobonga eqambela amakhosi amanga kweqela ipharish baba uXulu umhlonishwa uphazamile uthi uqambela amakhosi amanga amakhosi awazazi ngixoshwe ngebhadi lakho baba nabantu benihlanganise nabo umhlangano ngoba kuthiwa nibamba umhlangano ngasese nibambana nabantu namalungu ezepolitiki ipolitiki zinduna make kwaxubana nje into ezophasa ipolitiki imbono zohlezi nayo siyizwe kodwa ke ubaba ke umhlonishwa kweqela ipharishi Xulu umthithelo babuthe kengcetshwayo uphazamile kakhulu ngendlela enze ngayo kimi ngoba mina ngilona futhi ubala angiyena umuntu kasana mina wasebukhosini ukuthi mina nami ngiyihlanganela ngobuwengu bami ubugagu bami ubuqhwaga bami isibindi sami kukho konke lokho kufanele kugawulwe ngegaba zakho la sengone khona ngijeziswe la sengiphazame khona ngithobeke iyona impilo ke impilo njalo nje impilo inobuhle nobubi bayo okuyinqamula nje lento ngenza kwethu ubaba amanzini ubaba amathaba siyabonga umsebenzi uhambe kahle ngokungahlonisi bese ke lawo baba uXulu loyo mangicabanga mhlawumbe ubonile noma akabonanga ukuthi kuyashuthwa kodwa ngizosebemkhuluma naye sebemncoma uyafana negorilla leli lapha lengakubuka ntshatha ilale ngisukela nje lapha na kufihlwa umntwana waphinda angene mhlawumbe lalifuna nalo kunyuka nje njengephela iphela leligijima phezu kwesudu kanje ligijima phezu kwesudu ihle ligijima phezu kwalo kanje ufuna ukugijima nalo lifuna ukuvela naye ke mhlawumbe ukuchazeliwe wathi wayima ufuna ukuvela abantu ke ngibuye nami ngibasole ke kancane nakhona ngoba zingane ziyakhula uNhlanga weNhlanga production uyindoda enomkantsho obomvu kakhulu futhi esike yahlala kakhulu nanenkosi yakwaZungu nje egabeni ehlukahlukene kuyiphutha kakhulu ukuthi abafana bengakhuliseki ngendlela ekahle yokuthi akwazi ukuba nobuhlobo 99.9% bese bona bezoqala unegative omncane ngoba iwengu emcimbini ihlala zikhona lokho kushifta ifocus kuphazamisa imicimbi wakubo ukwajo nikhule zosakhulana kwajo khulana nabafana bakho bathuma umhlaka abakhule okwangempela futhi ngoba ngelinye ilanga ngabo qhathisiswe isidingo singekho ubuhle obungako bebulapha nenhlonipho sixhawulana namakhosi nayo yonke into ayiveza leyo nto kuzoveza isici sesiwengu esikakweqela iphalishi manje emveni kwalokho kusuka lapho ngelinye ilanga labafana boshuthi isalokazi sihlele kabi
bese siqalekiso ngoba niphila ngama content ngendlela yokuthi ngigcinele ngasakwazi ukuthi nibe nemingcele nilahlekelwe inhlonipho qamba amanga yabona ibaleke kakhulu leyo nto leyo sidluleke lapho ngani zakwethu ukuthi ke na kanjani ke ngani zakwethu ngiba sesiphethe inkulumeni yami namhlanje zonke lezi zinto engiyibalayo ngizobe nginazo kusasa mina umnyama obomvu zobe ngikhona sinawo lapho kusasa ngifuna ukugcizelela nokucacisa ukuthi eyintweni engayikhulumayo ngamakhosi ile ngikhuluma ngamakhosi akwashembe ahlala kwashembe engagoduki ngiqinisile lapho izwe lengenawo amafilankosi elengenabo inhlanya eziphahluka iqiniso lelo lizolifile okusho ukuthi is a world of pretentious people. Mina angifuni lokhu ngichaza njalo lento. Angisabe kufa, angisatshiswa futhi angisoza ngashintsha ukuba ungizwe. Mlando Mchunu. Ngiyolikhuluma iqiniso libhlungu noma libaba noma linjani. Kodwa la nginephutha khona ngiyohoxisa futhi. Yabona lenkulumo engiyikhulumile le abazozama ukubambelela ngayo. Ngakhuluma into esimple yokuthi ngikhuluma futhi ngeyimeya noma sipala. Ikakhulukazi benkatha. Naba ANC bakhona abakwenzayo lokho. Kodwa futhi ukuthi qwa yabona. Inkatha ngoba i-culture yenkatha yakhelwe kakhulukazi around ubukhosi. Yikho bebona ukuthi fanele bedla inhliziyo zamakhosi usuku nosuku ukuze bephile. Ngithi mina kule province yakwaZulu Natal ayikho ngisho yodwa iward noma indawo engenayo inkosi. Mawucabanga usuku nosuku makhanjiswa intuthuko emphakathini kuchazelwe umphakathi ngentuthuko noma iza neprovince noma iza neward councillor noma iza nomasipala. Nasi isijingi inkosi ubani, nasi isijingi inkosi ubani, nali ithanga inkosi ubani, phuma inkomo 5 10 imbuzi oshwaqini. Iphi service delivery yenziwa yilokho? That was my question. Umbuzo ngobuza mina lo. Ngathi mina leyo mbuzo engibuzayo angisho la kungenzeki ngoba usiko lwethu njengoZulu inhlonipho uma kuqhamuka umuntu omkhulu uyahlonishwa ngisho ekhaya uyaphakanyelwa. Kodwa khethani imicimbi la makhosi ehlangene khona wonke mhlambe noma ehlangene abamaningana emcimbini omkhulu nimeme inkosi ke ekubona cha project enkulu bese nikwenza ke lokho. Noma leyo nto iphume kuyimeya ephaketheni layo. Ngoba sofika apha la lezijingi. Wrong leyo nto leyo. Wrong, totally wrong. Manje ngiyayibuza mina ukuthi into ebalekile na unayo yonke la engifuna ukuyisho mina. Eyokuthi ngithe mase ngiyikhulumile ka yonke leyo nto. Kwase kufinyelela lesigabeni la ngithi khona amakhosi athola lezi inkomo ayodla nomndeni wawo. Amanye awo hayi wonke aqhubeke adakushwala. Anginalo ke ilungelo lokusho leyo nto leyo njengomntwana waKwaZulu. Njengomntwana okhuliswe kahle, njengomntwana wasebukhosini. Noma ngabe uyambona ubaba wakho ukuthi udle kangakanani. Kwase kungamawala nje lapho angenasidingo. Ngiyakuxolisa lokho ngingenambandela. Yokuthi awunalo ilungelo lokutshela ubaba wakho ukuthi udakiwe noma kunjani awunalo ilungelo. Noma ingekho inkosi engangiqondisa kuyona specific kodwa angirong ngalokho. Lokho kwakurong lokho. Ngoba kufanele mangabe sikhulisa abantu bakhulise bese siyifaka inhlonipho futhi phakathi. Yabona. Kodwa ke manje ke konke engangikusho akukho nokodwa engithi mina akungabhekisiswa.
ukuze sizwe sikhule. Uma ke nina nithi ngirong mina ngisha amakhosi iparishi njengoba bengisendela message bethi omasipala baqhubeke besupply ngenkomo emakhosini. Hayi angene so politics anginekhundla nangangimenyezwa kuthiwa ngizayithola angize ngizosayina ngiletha ama ID yami ngize lapho mina. Umbheko akafikanga. Angifikanga lapho. Ngoba mina ngifuna ukuphila lempilo yesipuni. Ngiphethe lami ngiphethwe. Cha. Ngiyacela ke ngani zakwethu ukuthi ayihlale phansi ubamba umthetho kwansizwa sibancane kakhulu. Kubalulekile ukuthi sikhulisane, sibhekane, sizwane, siye phambili. Mina ngiyinsizwa nje yabona ngisho amanga amanye nje nginyanyise kakhulu. Qanjwa manga kuthiwe kunama bodyguard ababuzungu inkosi uzungu lapha abengupha qanjwa amanga esikhwidlana thizeni besipake ngapha induna yafika yawupika bona yeza nenqwaba ama bodyguard amanye awo 3 or 4 of them angicifelisho uNkulunkulu wami. Induna izongixavuna ehamba nabalandeli bami. Naye umlandeli wami ijabule ukuthi isala sami zisithi unesiphikisana abayithi hayi awundina inkosi hayi asibona lekusasa abakuzwile nje incazelo yakho nje ukuthi hayi umono la ukuthi ngakhonjwa isilo ingikhombile futhi yebo sibonga kakhulu lapha kwigcwalisa umthandeni uwine i-award enkulu kakhulu in the history of Maskandi. Njengomongameli wamabhenci ngikwazi ngakusho lokho. Angincethesi anginamahloni. Mthandei SK is a king of Maskandi music. Onenkinga yalokho akayifashene toilet. Namanje uqopha umlando back to back unyaka nonyaka. Ibignazi kuphela emlandweni eyakeza le nto. Akumculo kaMaskandi owakwenza into njengaleyo. Sengishilo. Siyabonga mfowethu ukuthi iParis uyitholile i-award yakhona. Negushi yahitha sithembe futhi kuzokwenzeka ijustice. Nalapha kwagogo okhosini sithembe ukuthi nabo bazokwenza iqiniso. Ngiyakuthemba tshata. Yeah, I trust you bro. Niselo umuntu olekela wena ngoba untshata akazi ngisho easy nje uthini easy. Ngiphinde ngibonga lo ndodana wami lapha umgodi umcimbi ube impumelelo nabamisene nabo oMageza Mbambo kanye nomfowethu lapha uZuma. Siyabonga kakhulu. Ngiphinde futhi ngibonga kakhulu ukuthi iBest Maskandi ikwaziwe ukuthi ithathwe insizwa simungu senkosi umeluswe inkomo. Insizwa yenza u-event yaba yi-success ngendlela esimangaliso. Futhi mina ke ngumlandeli futhi kahle hle mina ngaba induna yabalandeli bakhatshini ngoba kunepeace kuleya ndawo leyana. Into nje singahamba nawo siyehlathini bese lokho ngixoxela yithi wathi uJesu wathi nami ngathi awu madoda. Into efaya no imic nje. Siyabonga kakhulu gatsheni mfowethu okuhle okwehlele. Umlando ke uyawazi mfowethu ngesachaza into eningi eJobeldan. Bese ngithi ke u-African National Congress ibiza conference yayibiza yaba nesasasa le press conference kodwa basho ngolotho futhi lutho nje kodwa into engisolayo nangithuka
nangithuka ningithuka ukuthi ngisile ngihlakaniphile. Abaningi benu ngiyabedlula bafikile babiza iconference bathunga amazwi ngomsila njengengwenya. Ofish bachophekile manje ziyakhala. Watch the space. The political mix masala is coming, and it will prevail, very soon. And zingaki izinto ngiyikhuluma ngifanele ngiyiwengu lezi ecula TikTok ziphumelele zibe njalo. I've just said it now. The GNU and the PGU is doing well, except some little challenges. But something is coming under the carpet, and you can sniff it, why not chop it?